Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfeza uNtuthu Khumalo Bathila Sibona Magomede. Wathi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinda ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, izolo silale ngodaba kade litrend laphana kwiphephandaba ilanga laphana-ke kwizihlokwana zezindaba zanamuhla. Kade liqame khona isihloko esithi-ke laphana waliwe eselungiselela umshado olobola ngemali engango-680,000 wamarandi. Kwasekhona ezinye iy'hlokwana ezithi-ke umyeni ubalisa ngokulahlekelwa ngo-400,000 ebola ekhehla embese ingoduso eyitshitshi. Ngeledlule uthumele abakhongi ukuyolanda ilobolo lakhe ekhweni, babuya nengxanyalo kanjalo futhi-ke noma embeso-ke ngane zakwethu engicabanga abantu abaningi namhlanje balibheka amehlo abomvu lolu daba oluphelele kwiphephandaba ilanga-ke laphana. Baningi kakhulu ey'ngane zakwethu abantu abalokhu-ke badlulisa imibono eyahlukahlukene ngalolu daba. Ezivuthayo emabhotaleni zilobile ukuthi-ke abalanda izimpahla emzini bazogaxela uma udaba lungaya kwakomthetho. Ukutrenda ukwalana kwesifazane wesilisa abalisanda kungena ebudlelwaneni kwangena-ke amalobolo. Owesifazane ubhala incwadi enamekiwe engasathanda ukuqhubeka nomkhwenyana othumela abakwabo ukuyolanda izimpahla ekhweni. Umthetho waseNingizimu Afrika akawuvumi ukwenzeka abasekhweni bazolanda izimpahla. Njengoba lo mnumzane ubeselobele ngokomthetho, ubeshadile ashada umshado ohlanganisa amafa, sekuyinto yenkantolo lena ukuthi-ke bafake i-divorce bese amafa axaka phakathi. Leli kungabe icala elibomvu lokuthi nina basemzini nihambe niyohlasela umuzi womuntu. I-customary marriage iqala ukulobolana. Njengamanje lona wesifazane angayifaki i-divorce kuhamba kuyohlukanisa amafa kazikhali intetwe noma ukuthelwa ngenyongo la. So niqaphela ningagaxeli, ishintshile imithetho. Laba-ke kufanele bangene ohlelweni le-divorce noma imuphi umshado abazokwenza ngokuhlukana uyoba into engekho. Le ndoda igaxele imawala ibhale kanjalo iy'ngane zakwethu-ke la kanti iveza khona olwayo uvo mayelana nalolu daba. Le ntokazi-ke nayo ike yaziphendulela ekhasini ku-Facebook ukuthi-ke Nothando Mandisa Sibisi ithi, I will not comment on what is currently happening between my son ex to be husband and myself. I choose to remain silent on the matters. However, should anything happen to me, I believe it will be fair to hold him accountable. This morning around 9:30, there were armed men surrounding my home. Later at approximately 12 o'clock, while I was preparing for work, a vehicle was parked outside my yard. Shortly after, a man claiming to be from a Lange newspaper approached me, asking for my side of the story. What I'm most concerning is what individual appears to know where I work and the detail about my daily routine. For now, I'm safe. Ubhale kanjalo ey'ngane zakwethu kafushane la kade kuchaza khona ukuthi-ke ngeke aphawule ngalokho okwenzeka njengamanje phakathi kwakhe nomyeni wakhe. Uzoba umyeni wakhe ngaphambi maduze futhi ukhethe ukuthula ngalolu daba. Nokho uma kwenzeka kukhona okwenzekayo kuyena, ukholwa ukuthi kungaba kuhle uma bekuyicala futhi aphendule ngalokho. Namhlanje ekuseni ubekuthi-ke ngo-9:30 bekukhona amadoda ahlomile azungeza umuzi wakhe emuva cishe ngo-12 emini ngenkathi elungiselela ukuya emsebenzini. Imoto emise ngaphandle kwegceke lakhe ngemuva kwesikhashana. Indoda ezishola ukuthi vele lange-newspaper yamdonsela ecela uhlangothi lwakhe lo daba. Okukhathazayo kakhulu ukuthi lo muntu kubonakala sengathi uyazi ukuthi-ke usebenza kuphi kanye nemininingwane ngohlelo lakho lezithuku zonke. Kodwa ngamanje uchaza ukuthi-ke uphephile. Ngane zakwethu izona indaba ezihamba phambili esizibonayo kudaba olutrendayo namhlanje ulindele abantu abaningi laphana kwiphephandaba ilanga-ke. Baningi kakhulu nabantu abasekuloba ey'nkundleni zokuxhumana mayelana nalolu daba. Mhlawumbe nakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Asithanda no-comment section. Ngibonile laphana enye insizwa kilobile ithi-ke iyamazi lo sisi naye wakwayigila umkhuba wakuleli khaya ukuthi-ke bathatha amalobolo abantu bese bajike babalaxaza kanjalo. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Hlala comment section ke ngizwa ukuthi luthini olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona ey'ngane zakwethu ngiphuma njena kodwa ngiyathembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelakho. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.
naso mengagcwala ngenisa konke awungeke buya ibhodo lami angijola kabi lapha buya impahla zami letha impahla zami letha jola kabi lapha ngifuna nje impahla zami lezi ngijola kabi labantu buye ezinye ngizoyilanda amantombazane hayi awasifuni amantombazane asifuni impahla zami nje ngihamba nazo ezinye ngiyabuya ngizoyilanda angijola kabi lapho impahla zami nje ngizoyilanda funa yonke into yami ngijola kabi lapho